Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asibheke lesi sibalo sethu kuthiwe sisixazulule. Sino 5 over x minus 1 sibe no equal to 3 over x plus 3. Ngizosukela nje noma ngizoqekela ukuthi asikwazi ukuthola ukuthi x impendulo yakhona ingu minus 3 noma ingu 1 njengoba ngikubhalele lapha eceleni. Uma kunjalo uyazi ukuthi kuzokwenzakalani. Isibalo sethu suba no 0 base kuba isibalo singaxazululeki. Asiqhubeke senze isibalo sethu. Ngibhalile lokho kuphezulu noma isibalo njengoba sinjalo. Ngiyathanda ukwenza lokho kungenza ukuthi ngisheshe ngicabange ukuthi yini nginayo. Kuhleke. Singenza kanjani ukuthi okungezansi nokufana nokungaphezulu? Times go positive 3x plus 3 ngapha nangaphaya. Bayasusana x minus 1 no x plus 3 bayasusana. Salele u 5 no x plus 3 equal to 3. Yine salele ngale x minus 1. X minus 1. Siqhubeke. Sino 5x plus 3 is equal to 3x minus 1. Okusipha u5x plus 15 ngale kusiphe u3x minus 3. Kalula ke. Singathi divided by minus 3 kuze simkhulule loya kusala minus 3 wodwa. Siphinde sithi minus 15 la kuze simkhulule asalo x to x minus 18 iskhala sithi 2 ngapha simkhulule selele u9. Sazi ukuthi x wethu ungu minus 9. Kakhulu ke okusijabulisayo ukuthi x wethu awubanga yini u-negative 3 awubanga futhi u-positive 1 kuba lokho bekuzokwenza ukuthi isibalo sethu kube nje samahala esibheda kakhulu. Asisibhaleke isibalo lesithi sesiphiwe esikhaleni sika x sesifaka bani sesifaka u-minus 9. Bala kanye nami. Kusipha bani? Singayigoqa lapho ke isibalo sethu kalula.